Mlaleli wami, kusinzima isimo kubazali bazimdala abayikhalelayo Nkosi yami, bayakhala ngokuthi kanti bona uma ngabe kushayiswa iy'ngane zabo bona benzeni. Uma ngabe kuwukuthi kuthethwa amacala noma uma kuwukuthi kukhona akufanele begwetshwe, indaba uhlangothi lwamaphoyisa lusebenzele abantu ababodwa abayizitha zey'ngane zabo. Bakhala ngokuthi iy'mbuzi lezi ezathathwa egcekeni kwakwenze njani uma-ke zifika zithathwa laphana. Bakhala ngokuthi kungani kuhlezi kuhlaselwe iy'ngane zabo. Abasho ukuthi azingaboshwa, bayakuvuma okunye ukuthi ziyonile noma kunjani, kodwa kungani ebese zihlukunyezwa ngoba umthetho wala eNingizimu Afrika awuvumi ukuthi umuntu ahlukunyezwe manje baboshwe, kodwa-ke uvuna ukuthi umuntu kufuneka aboshwe uma ebhedile. Uma kungenjalo ababuyise isigwebo sentamo. Bawazi umdolo uthe eqhuba wathi kungcono baqala babulale mina bese bebulala iy'ngane zami kunokuthi bayihlukumeze bayibulale ngebuka. Uzokhumbula ukuthi ubabazi umdolo phinde wakuveza futhi ukuthi kuney'ngane zakhe eyathathwa phambi kwama wayo yayodutshulwa yashona ibulawa yiwona-ke amaphoyisa. Amakheyisi afana nalawa awalandelwa, kodwa-ke uyena ukhala ngokuthi amaphoyisa ngathi asebenzela uhlangothi olulodwa futhi lolo luzohlasela umndeni wakhe. Ngane yakwethu, ngabe usuyibonile ividiyo, ngiyafisa ukuthi ngizuvula kho mayelana nodaba. Uma uthi bungakayiboni ngizokufakela ilink la ku-description noma ku-comment section kuyakhe-ke babazi umdolo ey'khalela esho ukuthi ngampela sekwanele. Uma uthi akwanele abaqale babulale yena bese bebulala iy'ngane zakhe. Amatekisi ey'ngane zakhe ashiselwani yini eshiselwa amatekisi? Ngoba umuntu umonile uyaye athathe aboshwe. Babazi umdolo ukhale iphindiwe ngalawo mazwi ingane zakwethu. Ngiyafisa ukuthi ngizuvula kho mayelana nodaba ngoba uzimdolo awaphumela obala ngokuxolisa ukuthi uyazehlisa futhi uyaxolisa ngowakushoyo, kodwa-ke njengamanje kubukeka ngazi ukuthi akaxoleliwe. Kunalokho bamconfronta ngezinto ezingacacile. Ngiyafisa ukuthi ngizuvula kho mayelana nolu daba futhi umlaleli wami uqhube wathi babazi umdolo uma kuwukuthi amaphoyisa asebenzela uhlangothi olulodwa, kungani yena icala lakhe uma ngabe livulile linga-attendwa? Uma uthi awasebenzela uhlangothi olulodwa, kungani uma uthi icala lakhe nelivulile linga-attendwa? Ngoba uvule icala lokuthi athathelwe imbuzi aphinde futhi ahlukunyezwe egcekeni. Sebephila esempunzi nezinja. Uma-ke bebona abantu bezongena egcekeni bephethe iy'khali bayabaleka ngoba abasagcini ngokufuna laba ababathagethile, kodwa-ke sebeshaya yonke into abayifica egcekeni. Ube-ke esebuza ngey'ngane ezadutshulwa zaboshwa laphana-ke ezayiphuma emngcwabeni kwathiwa zitholakale nebhamu. Wabuza ukuthi umhlasela kanjani umuntu eshonelwe kungekho ukuthi uhlasela abantu abashonelwe, kodwa-ke uyena oshonelwe nina bese niyamhlasela. Ngane wethu lubuhlungu kakhulu udaba lokababa kaZimdolo uma selibeka ngendlela alibeka ngayo, njengoba nizele nani bafowethu nodadewethu la. Ngiyafisa ukuthi ngizuvuleni mayelana nolu daba ngoba kusayisehle singehlela nanoma ngabe ubani lena. Ngiyafisa ukuthi hlangane lapha na-comment section. Kanti-ke ngicela ukuthi wenze okulungile, upress subscribe button, share uphinde ucommente, ungakhohlwa ukulike usuwenze ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sikwenzisa zonke lezi zinto kuzona le channel yethu Gulva TV.